ngenxa balala mungibisa ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu safana nje ungishopha ungihlukumeza ngenxa balala mungibisa ngamagama ngiyukubisa South Africa Ningizimu Afrika kupina kuplay film khona iphimbo lika MC Polobas siyabingelela kakhulu kubabukeli bonke besiyaviva TV1 siyabonga kakhulu ngesupport nisinikeza yona na kwi channel yethu entsha ebizwa ngokuthi Black and White TV qhubekeke nokusubscribe nibe ingxenye yohlelo esilenza usuku nosuku namhlanje sila eNyukhasela kwaDokotela uMngcwabo Uyahlehla iningi labantu belilokho libuze njalo lithi ndoda inkulumo ezakhayo nezinomqondo osobala neqiniso nesibindi sokuthi kusaphileka futhi inhlanhla esakheka kumuntu sobuye sithathephi uma ukuthi nisekhefini nomngcwabo mangiphendula dokotela bengithi cha asikho ekhefini sonke siyasazi isimo sangoDisemba oye wadlula kuso okuningi empilweni yakho uthe ukureduce kodwa usuyibekela isikhathi sokuthi sophinde futhi sibe ndawonye njengalesi sikhathi samanje sibonge ukuthi nisilinde sasabuya siyanamukela njengoba nani nisamukela dokotela bingelela abantu eNingizimu Afrika angibingelele babukeli inkosi yami emakhaya umhlaba wonke naphesheya kwezilwandle nakuwo wonke amazwe inkosi yami awomakhelwane nako Cape Town hayi phela sengibuyile inkosi yami hayi bakithi sengibuyile bakithi ningixolele nje ukungabonakali ngibonile emapholoba abantu ngendlela abangikhonze ngakhona ngizosho kanjalo yes ngendlela abangikhonze ngakhona uthi umngcwabo usewuyephi sewunyamalele nje isikhathi esitha sibe side cha benginganyamaleleke babukeli inkosi yami emakhaya ngokwazi noma ngizocela ukwendlula nje kuleli banga ngoba ngibuye esontweni namhlanje ngithi ngicela ukuyigeza lento noma ngicela ukuyendlula njengoba ngoDisemba ngomhla ka 23 ngalinyalela umntwana kwangazombeka ngomhla ka 24 kwase kuzomela ukuthi ngime nje nami isikhathi esingangenyanga bakithi nami ngokuhlonipha umsamo nezintonzi zala ekhaya beku kanjalo bengimele nje leso sigatshana kodwa hayi manje ayisekuphelile ngithe ngena lapha naphansi abafowethu bathi hayibo baphi laba othasi laba bawoma pholo bakhanga ngathi hayi usekhona ngiyabonga kakhulu babukeli inkosi yami ngiyabonga kakhulu emapholoba ngabe ngenze elikhulu iphutha mangayibongi isupport yababukeli nabalandeli bechannel isupport nje abanginikeze yona abanginikeza yona ngelanga nje lokuqala ngilinyalele umntwana nangelanga engangifihla ngalo umntwana basuka all over mangalenzi iphutha khona besuka nje eZimbabwe ngiyababona nje bangibuka namanje ngiphinde khona kade besuka eSwaziland noma ngeke nginibale nonke kodwa nje lapha eSwaziland ukhona omunye umzala wami wasuka khona ukhona omunye futhi uMahlengi wasuka naye lesihluthi ukhona noGugu noMagugu Dlamini naye wasuka noMashosho wasuka nanomshana umashosho ke ngeke ngibonge uyena ngizobonga kodwa ubaba uMbhele nomama uMbhele ekuyibona abazala umashosho abamnikeza imvumo ukuthi cha ndodana ungahamba uyofihlisa umngcwabo cha mama Shabangu nobaba Shabangu Nkosi yami wafika umashosho ehamba ke nanomshana khona kumfana wethu la simbiza mshana bafika nomazwane bafika Nkosi yami bangcwabisa kahle kube khona bebesuka eCape Town bafika ngiyabonga nje kakhulu noma ngeke ngisabala phela ngigodi kodwa nje umhlaba wonke nomlungu lePotchefstroom wafika nganginaye ngiyabonga kakhulu naye umlungu into ke mapholobe ngayenzelwa yilo mfuthu abathi umlungu inkulu iyasabeka ngisasaba angisacinga ukuthi ngizombonga kanjani noma ngizothini mangabe ngizolinyalelwa umntwana uyena wayekhona ekhaya egcekeni ebaleni cabanga nje umuzi ngangushiye nomlungu ngokuthi sazana la kusiyaviva kodwa wayesele engibukele ekhaya kwavela ukuvela abantu bayibuza umlungu njani lo oh no umlungu ngegama okay ngiyaxolisa babukeli siyazi ukuthi labo balashwa lapha fanele sicacele khona umfowethu lapha ePotchefstroom bathi umlungu hayi wahlala ngikhumbula nje uChristmas sawudla naye saze saphinde saqhumisana ngama cricket
from la kuyisiyaviva ngiyabonga nje kakhulu nakuba bonke nje abantu ababa khona yazi ke pholoba into engayisho lapha ngiyazi ukuthi abantu bekhona base befuna ukubuka nangenye indlela sizokusupporta kanjani ekutheni kufezeke lo msebenzi ngagcina nje ngibonga ukuthi ukufaka nje upetrol bakithi usungisupportile usuke ekhaya lakho usuka wherever la usuka khona noma imali ngabe uyinikeze u-engine garage or BP garage or Caltex end of the day usukubanikeza ngoba uthi ubanikezela ukuthi ufuna ukuzosupporta mina kusho ukuthi nje lokho ayikho asikho isibongo engingasisho ngapha kwalawo magama ngiyabonga nje kakhulu Dokotela siyathakasa kakhulu futhi kuyasithokozisa ukuthi sekuzokhuluma kanje kukhomba ukuthi nesimo noma kuyisimo esingakhohlakali kodwa uqine ngokwanele ngicela ukuthi sibe nesihlokwane esifishane sosikhuluma mina nawe njengomuntu owumfundisi omholi webandla aphinde futhi abe inyanga egogodile enamandla kakhulu wena isikhamisa izinto zesintu namhlanje ake sikhulume isihloko esifishane ngenhloso yokufundisa laba abantu abasemakhaya ukuthi sekulumbanisa kanjani ukukholwa ube ngcwele kanye nokuba umuntu ophatha amakhathakhatha namhlanje sibuka umngcwabo umuntu ombili ngesikhathi esisodwa kuze kukhuthazeke nalo othi mina ngakhetha uJesu ngasindiswa angifune ekhambi nalothi lento yokuthandaza iyaphuza ukuphenduleka uphi lo uNkulunkulu wenu mina ngigaya umuthi ekhaya noma ngiya kumngcwabo ngilande amandla omgodi izinto yilunge ake sibenze namhlanje bebona ukuthi ukuyihlukanisa lezi zinto akusho lutho ukuyihlanganisa futhi akusho lutho kodwa nayi indlela ophila ngayo uma umuntu ombili ngesikhathi esisodwa hey mapholoba kuningi nje bayakusho ukuthi ke nje angazi ngoba ngizokuphendula kodwa kuzobe ngathi umngcwabo useyaqalile uyapolitika ngoba hey baningi basho ngaphandle kukaNkulunkulu akonke kuyizeleze bhuti okay ngaphandle nje kukaNkulunkulu ngaphela ngisho lamakhambi la esiwaphethe angithi abuya la emhlabeni abuya la enhlabathini adabuka la enhlabathini kumusa kwakuthi nje aqhume amile azazi abeyilento eyiyo kumusa kaNkulunkulu ukuba nethi uNkulunkulu akekho akathandi futhi ngabe nje angazi ngakupha liphi igama kodwa nje lamakhambi njoba ekhona noma singawakhulumisa ngayiphi indlela kodwa lento mapholo ifana nani nokuthi wena usungathi usindisiwe hayi wonke umuntu okholwa usindisiwe kodwa manje athi khona abantu basindiswe kangcono kunabanye uyabona so ke manje lento yokusindiswa uyibizelani ngongcobo uyibizelani ngomapholoba usho ukuthini waphela kumele ukuthi ubize nje enye into waphela ngazi ngizoyinikeza liphi igama uyabona manje mawunesibongo eqinisweni mapholo right sonke sisindisiwe bese kuba ukuthi ke siyishumayela kanjani lento endlebeni zabantu sisho kanjani abantu kodwa nje mina njoba ngumngcwabo naso umayelele emathuneni embabane laphana eFalpang abafowethu nalaba nkosi yami abathi ke bona in the name of Jesus praise the Lord siyasizana nabo ngiyasizana nabo ungasho ukuthi uyabakha futhi kakhulu futhi ngiyakuthakasela lokho ukuthi bayakhumbula ukuthi umngcwabo ukhona impande zabo umngcwabo uyakwazi ukuthi ngibaconnectise nezimpande zabo oh yes ngamanye amazwi uDokotela uqonda ukuthi ezimpandeni ezu5 musu ukuthatha 4 bese musu ukuthatha 1 bese 4 ubukela phansi isibongo uyasithatha njengempande eyodwa but konke lokho kunye uthi akulungile okay asibuke lento ukuthi ke uma nithi uNkulunkulu mkhulu kunakho konke futhi uyena owumusa ekutheneni kwalamakhambi niwasebenzisa nezinyanga asebenze futhi abe khona kungani pho ngelinye ilanga singezwa kuthiwa inyanga ejikisa umuntu esangweni yathi wena ngeke usizwe umuthwala ekhaya kodwa uyosizwa nje uNkulunkulu eyedwa hamba okhuleka hayi mafike umuntu uzofuna into isikhafulo manje bona ke mapholo bangithi yazi ukuthi kuyaye kwenzeke kanjani ebhuti mina khona into okuwayisho silapha kwaDlamini wathi ngisho ukunyathela lapha eBlue Nation kanti kuba nezinhlanhla umuntu esefikile uyazi ukuthi ukwafika umuntu ethi uzofisa into ethile uthothi mawuduthi uyakhuleka noma ukhulumisa nalabafowethu labo yababuza bathi futhi emphuzisa amanzi lo muntu kade ronqa umuthi ngayikhumbula inkulumo enjalo emphuzisa amanzi nje umyeka ahamba
uthi uyabuya umbuza amanzi angafuni ukuneliswa yilamanzi hawu kodwa bakithi ubaba uMngcwabo akasafaka nanomlotha nje uthi azoba njani kanti lento la kimi seyikhulumile uthi cha akadla amanzi lo ngoba kade ezenza izinto azenzile ingani mapholoba mawukuthi nje nawe umlandeli wami uthi uyahlupha phela sibuye sishuthe nawe bese into zami ungayilandeli ungayibheki mina nange cold drink i-cold drink ngangihamba uthenga cold drink ngiyixoxisa i-cold drink inkosi yami cold coke nangayidayisa bakithi ngithi cold drink yami le emnyama ngiyafisa umapholoba mayekuthinta kwenzeke u1 no2 no3 mapholoba mina ngiyayigila imanga ngamanzi eish pure water ngithi wakhe empompini buya nawuzela bese ngipheka nje ebhodweni lami lapha izinto zami ezithile mase ngiyiphe bese ngithi zikhulumisa mawuqeda ukuyikhulumisa bese usho ukuthi cha usenamile make nje wathinta amanzi ngifuna zulelwe ikhanda ngifonele uyothetha uyithathela ilokhuzu usenamile lapha ethi uyiphuzela amanzi nje ezwe kuthi ezwe kuduma indlebe ekitazeke ejabule ethi inkosi yami hey uphi uMngcwabo kanti akazi umuntu usewuphuza amanzi lento seyiya connect uyabona injalo nje indaba South Africa udokotela uthi ungaya enkonzweni ubuye uhambelwe inyangeni akuxabani lokho wena kuba ukuthi uyakholelwa yini kuleyo nto ngaleso sikhathi bona bayakwazi ukukhuleka uNkulunkulu bephinde futhi belaphe ngoba sesiyaphetha dokotela ngizobheka ekuthenini ngikuphithuka ukuthi usiphi inombolo zakho nokusikhumbuza ukuthi utholakala kuphi ngiyafuna kodwa ukuthi ushiye nesithombe esisobala ukuthi enjani into ezodinga ukuthi mangiye enkonzweni kube nesivatho sakhona noma kube nomswenko wakhona kodwa mangiye enyangeni kuzofanele kube khona futhi isivatho sakhona noma into yakhona angilinganise nje kungani lezi zinto uma zihlobene noma zingaxabani kodwa kube nemigomo yakhona ukuthi lana ke ngoba isenyangeni uzofanele uthole iqhiye elibovu ozolifasa ekhanda uthole ibhayi eline tiger noma elinengwe uthole in yonke lento efakwa umakhosi nenyanga nani kube nobuhlali bakhona imfashion ake usibukise yona esayidini lezokholo nawe sikubone namhlanje ufake eziklazana bese sibuka futhi imfashion ngapha ebunyangeni wena ukwenza kanjani ukuthi kufithe kokubili kodwa yazi sithi yakucinga nakhona lapha ebunyangeni kukabili kakathathu udayi into ebunyanga ke le the rest singakuthatha sekubeka nje eAmerica uyihlalele khona uyiphilele nabanye but akusidodise kulelo hlangothi akwengikhulume nje ngoZayoni ngoba uZayoni phela ila engikhona ila futhi engidabuka khona uZayoni nje bungibonile nje namhlanje ade ngifaka izimbatho lezi ezi green yes sisuka senzela phela pholoba lento ukuthi esontweni singagcini siyeyana noma singagcini sibuka ukuthi umapholoba uhlubule noma umapholoba unjani bese sigcina siba ne-uniform yebandla okay ukuthi cha asibe nale uniform eyebandla le sonke sizofaka ugreen neblue lama blue futhi siwagqoka ezawini shibhile shibhe nje ngendlela eyisimanga ungasho nentweni zakho zizonke ukuthi mhlawumbe ilona elulast elibiza kancane cha mana ngangaqedi lishibhile futhi lishibhile mawukuthi wena ufuna ukuyikuphulela amanani usungayikuphulela nje kodwa umbala wethu weblue umhlophe okay uyabona bese kamajazi ethu futhi la ashiphe ngendlela eyisimanga angilikhumbuli nje iyadi lithatha u50 sekungaba ngazi libuya awavela shaya khona night ngiyashalaza nizuvela ushaya lokho sikwenzela ekutheni wonke umuntu azizwe emukelekile mayingena nje esontweni azizwe emukelekile futhi mawukuthi sithola ukuthi mhlawumbe awunawo amandla wale uniform noma ubani kube lula nje kutheni akuboleke noma kuphe ijazi okay na imfashion yasebunyangeni imiyeko yini ngeke ngixile kakhulu lapho emiyekweni ngoba hey
ngwengezwe sekuthiwa lama dreads lawa adayiswa nokudayiswa sekukhona nabathengayo bawachome bese kugcina kuvele ngathi hawu umakhosi kodwa ke masingabuyele emuva amapholoba lama dreads lawa uma ngabe kuthiwa abantu bebewahlonipha noma anenjula noma anomlando kufuna phela mali yalikhula kube ukuthi kuningi okukhulayo kwezigaba zomsamo wakho. Okay. Yabona manje ngizosaba nje ukuthi sigcile khona. Yebo. Ngizosaba nje ukuthi sigcile khona. Sekuyathengwa nje ubone bekutshutsha okunye sisekuyizigqoko ungaya nalapha na koBheliya. Uthi uyafika khona bafike bathi hayi hawu makhosi ku 50 rand uyabona kunjani thola uyabona so ngizosaba ukuthi sikukhulumise ngoba Dr. Luthi bengingakuhle kube mhlawumbe kufana nento yasemasosheni noma emaphoyiseni kube iziqo ngenkathi usufaka lothile asikhombe phela ukuthi usehamba indima engaka ngokufunda kwakhe noma ngokuqeqesheka kwakhe noma ngokulapha kwakhe. Uyazi ngicine ukushutha nawe beku 2021 bengithi imazithi 31 siya ku 1 ushintsha manje hayi usabuya nenkulumo ya last year uvele ushaya khona nje asiyeqe emapholoba ngoba sekwaba imfashini uthola ukuthi hey bakithi ngoba futhi mangakuyibuke namapholoba yes ukubane kuya ngami ngoba manje hey I no akwesiyeqe asiyeqe singakhuluma ngelokhu ngoba kukhokhiwe la asize kuyogcina isiqedwe isikhathi eyogcina imali enkonzweni yebo okhonza kuyo wena kuthiwa hayi ngosuku mayidlule ku 70 rand ngesidala kangazi manje kusuka impela akusebenzekile umnikelo ngapha kulapheni nakhona kunemali ikuphi la khona ngempela kufanele sihloniphe ukusetshenziswa kwemali nokusondezwa kwemali ngoba siyaqonde kulapheni ukuthi kunendoda ekulapha ekufanele ithi mayikhipha umuthi uthenge ngemali naye lalidlile ngapha kuthiwa makushunyayelwa kuthiwa uNkulunkulu ubusisa bonke abanikelayo iBhayibheli lisho into ezithile namazweni eseniwathungile njengabafundisi nabaholi asinxenxayo ukuthi siyikhuthuze kuze kuyovala mhlawumbe ake sibuku ukumanyana kwemali noNkulunkulu nokumanyana kwemali nalenyanga ehleli phambi kwami enesigubhu mhlambe sika 100,000 ibe nenhlanga mhlambe zika 500,000 kuya kanjalo ko 300,000 kanjalo mhlawumbe abanye bezibefike nakuma million. Hey mapholoba akwesihlonipheke le yeyigubhu ngoba hey inabantu esihloniphana nabo kakhulu nabantu futhi abangihlonipha ake sithi umuthi wenzani umuthi nje lapha eminyangeni unama price akhona manake emapholoba umuthi la eminyangeni lento ngayisho mina la ekhaya mawungakufike nje la engidorhela khona ngeke uthole la uthole kune price list la obondeni yokuthi hayi ukubethela 100 rand ukulahla isilwane 50 rand ukucupha umuntu kwenza kanjani lutho akwenzeki kimi why kungenzeki lokho ingoba amapholoba angithi njone nje uma ufika ungwaka amapholoba yes kumele ukuthi ngenze izinto zami yize zizosho ukuthi cha umapholoba uzoba nawo amandla wokuthi asizeke bese ngibuka ukuthi amandla kamapholoba azoba nawo azoba ngakanani ucharge kanjalo that's why ngingabi nawo ngisho ama price ayithi abuka nje lo muntu oyiphotocopy yami lo ubhizi uthi ufaka 600 I mean 500 ubhuka angikwenzi mina lokho yabona abhala vezela abantu imali mina babukele emakhaya ngisho imali ngeke ungithole sengishuthe nayo sengichitha phansi angishuthi nayo phela bakithi ngoba lento yokuhlonipha iyafika ngihlale ngiyifisa ukuthi asihloniphe
noma ngabe ubani umuntu ukuthi wonke umuntu osondele eduze kwami azizwe imukelekile yabona ungagcini udlalisa ngemali ebantwini abantu laphandle bahluphekile emapholoba kakhulu bahlupheka ngendlela eyisima manje nje mawuzokhuluma into enemali phakathi umuntu uvela umdungu umqondo umlimaza umqede angaza end up egumula iskipa sakhe ngoba efuna ukufika kule yantu imali la enkonzweni sene speed point no line oka 10 rand oka 20 rand oka 50 oka 100 oka 200 bese kube walaba be-envelope phinde kube walaba bama black card ama gold card platinum bani ukuthi imali ngakabi nayo engakho ngihlula nokwabiza nje kodwa mhlambe nangoku uNkulunkulu nayo le mali ngila ngifuna ukuthi befunde khona abantu ngoba umholi nawe ebandleni uzositshela futhi okungakafi khona enkonzweni yakho nongakuphika ukuthi akuyoba khona lapha kuma speed point futhi ngizocela ukuthi seqe kancane ngoba mhlawumbe phela client yakho la ya ngizocela ukuthi seqe kancane ngoba kokunye ukubuka inamba osuke unayo and futhi ke lokukoleka labo 10% mhlawumbe kugcina sekwenza ukuthi ongaphandle agcine esebala ukuthi labo 10% sebeyenzile into engaka yabona hayi no angiyeke lapha esontweni athi bayazi ukuthi lapha esontweni akuphatha umkhono yamakati uthothe bogcina sebephazamisa ke ingceko nabefundisi kufinyeza ubugebengu ya ukufinyeza ubugebengu ukuthi cha ngibe ne speed point makwenzeka asibe nendlela mhlawumbe engenza ukuthi umholi nebandla liphephe ngoba mangabe sekungena abantu nje sebethi babudlamini awusinikeze lokhu osukolekile la nebandla selingagcina lithola amachaphazela phela ngoba ngeke livume ukuthi kugcine sekuthatheka isoso ngendlela elingayiboni noma elingayijabuleli yasitotela mose lapho shuthi kumina kuvela nalento ukuthi i-speed point kwazi yena umuntu ukuthi ufake emalini which means isafana nomfaniswano kusafana nomfaniswano sekukuthi nje ke i-speed point phela yilesi sanamhlanje ukuthi namhlanje sekune speed point lesi sidala isikhathi mama bayathi kade i-speed point bekumama Ngcenge cha mama wendodana mana ngikhipha okweshumi manje namhlanje ngoba okweshumi nje njengayo nje mapholoba nje ngiyacanga mhlawumbe uyawuthola u50,000 ngenyanga ngicabanga ngempela manje futhi into engakusiza mawukhipha u10% eka lapha ku50,000 ukhipha u10% awukubukeke nje ibandla waphela ngithi ke sihola ngokungifani sekugcina kunjani ukuthi makuphuma ke inkonzo sekuba njani kanti i-speed point senza nje izinto zibelula yes kulungile dodela sikhumbuza insuku sebenza kamphendula babukele emakhaya kamphendula insuku sebenza ngazo isikhathi oqala ngaso nezinombolo esingakuthinta kuzona bese ukhumbuza abantu futhi ukuthi kukhoriwa makunjani insuku mapholoba engitholakala ngazo ekhaya ulesithathu kuze kushaye isonto ngisakuhlonipha lokho kodwa ke ngesonto ngibuye ngingene phela esontweni nje wani ngifice namhlanje ngingene khona kodwa nje kusuka ngolesithathu uze kube isonto ngisuke ngikhona bese ukuKorea bhuti kuKorea kuphela amakha i-product yomuntu osuke efonile kwahlangana futhi nosisi neoffice lami ukuthi cha sizokuKorealela kuzoba kanje na kanje bese ngolesihlanu nangomgqibelo bayathumela kuye kufike kulowo muntu lo noma ngabe kuphi iyafika iproduct la isuke icelwe khona bese ngithi ngingakusho amapholobo uma ngabe phela uKoreile mangabe uodile iproduct ngiyacela ukuthi ke wena phela qiniseka ukuthi uyabuka lapha efonini yakho ukuthi product yakho isikuphi uwo osukwazi ukuyitrace ukuthi ikuphi bese uyayilanda amanye azaza nje ukuthi siyafika lapha kambe uhlala kuphi inde ndawo uhlala kuyo asithi nje lindelane ekhaya asibani sifakele
kambe bababukela uhlala kuphi lo senamile lapho thothi siyafika lapha nesitoro saka senamile ayisamtholi siyathalaza ke manje yaqalaza uthi uphi sena isayibuza kuwo wonke umuntu senaka satholakala seyajika product yabuya iza kimi angisajabulisi ke manje nami tawu sengilongifakile sengibuya ngiyoyicollector futhi eish inombolo zakho Dr. bese kubuza umbuzo wokugcina engicabanga ukuthi South Africa kade ayifuna ukwazi siphethe inombolo yami nansi nje phela iyo lena bakithi hayi phela buka kahle musuku uyishalazela buka 07 tili 2 1 9 6 6 6 4 yona nombolo yiyo kuphela leka 078 angiyazi ngifunga umayilele emathuneni bese kuthi leka ye office 034 004 004 00 11 yizo nje zombili kuseyizo zombili babukeli Nkosi yami bengithi lo muntu lona lento yakhe sewayiyeka ngo2021 nang manje ubuya vele ngiyamuzwa kodwa ngizobatshela nami obaba abangilekelele ngiyalapha impela ke ngifuna ukucheck uDokotela mangasuthi nje uthatha i-decision isinqumo sakho ungaphahli futhi ungayisigodlweni ukuyokusho lokho uthi nje angisebenzi for 3 weeks this month amadoda engakwenzani khulume nje iqinisizwe lonke lizwe leyo ngena kukwazi ukuyicontrol mayikhona futhi I think indlela yokucontrol iyodwa ukwenza lokho abathi kwenza kuphela but ke ungakafuni ukukwenza engakwenzani why ngibuza lo mbuzo mhlawumbe ukuneza iklo encane hey wonke umuntu usenamadoda manje no emapholo phela kufanele babe namadoda bonke balambile ngithi othasi laba othasi ukhona nje omunye hey mbuka yena lo 078 nje lo 07 kodwa phela lo 78 angithi uthasi nje womoya hey kukhona abanye bathenga ama-athayi bafuna ukufana nomngcwabo uthatha umuntu ugoqe nje umzimba ngamakhethenisi uthi uyazama ukuyifananisa nami kodwa ke ukuhlupheka abanye babalaphela indlala indlala phela nayo iyagilisana emkhuba amapholoba iyagilisana emkhuba mapholoba ngikwengabe nakho ke lokhu ukuthi ngizoke ngithathe nje noma iviki noma abe mabili kwengiphumule nje nami ngiphumule kodwa ukuphumula kwami office lizobe livulile ekutheni lithatha ama-bookings nakho konke lingiphendulele inci mina nje kwengiphumule ngidetox ingqondo nako ngiyafuna lokuthi ukubuye nje uyi-detox ingqondo wena samsalofu ngale ukuthi uzuyolaliswa lapha ko-mediclinic nakusengibiza lokhu ngale ukuthi uyolala ey'bhedlela uyidetoxele nje wena ingqondo yakho uthi Nkosi yami bakithi bakwazi-ke nalabo mama bakhona lapha ukuthi cha kuthiwa ngesilungu bakumasaje yes bakumasaje nje kodwa bekumasajela nje phela ukuthi ulokhuza uphile kahle yes hayi lenye massage no hayi massage le yalo dokotela omthaphuzo hayi so Dokotela awufuni ukusitshela ukuthi ngingangozini mawuyithathela isinqumo esinjalo without partnering or without genering bona ngizobe ngikhuluma amanga noma futhi ngizobe ngiganga ngabantu mangaye on details kulokho babukeli nabathandi bami ngiyahlonipha kakhulu ngihlonipha nanani kukhona uhlelo vele emapholobo okudlulwa kulo not ukuthi uvela unyamalale nje wena wabona laba bantu laba ikhohlakala lezi ezithatha abantu laba bafana nawo bese kuthiwa hayi umuntu uvela nyamalale nje akukho lokho mapholo kufuna ukuthi usho ukuthi cha kunendlela mapholo yes kunendlela ukuthi leyo wayithwasela ongenakuthwasisa abantu ekhaya yebo ngeke ngikwazi ukuthi ngisho nami ukuthi hayi kuba kanje ngoba eyothasi baningi manje lapha sebebaqedile abantu babaqedile left and right and center babakhuthuza nje
kodwa kunendlela phela akufuni unyamala enganayo amapholo mawuzohamba nje lapha ekhaya uyayusho izingane cha abantu bami angizukuba khona isikhathi esithile cha mama kusiyami mama ngishaya ke lapho mama ngisathi ihulukuqo yebo hawu abantu abadala bangizwa phethi ngithini hawu bakithi South Africa Ningizimu Afrika sibonga kakhulu ukubukela le video please subscribe make sure ukuthi uyahamba uye ema-4 izweni kwaDokotela uMngcwabo Uyahlehla uDokotela uMngcwabo Uyahlehla uthwalibeka ngokusemthethweni ilanga langolesine ukuthi laba abafisa nje ukubeka izandla nokukhulekelwa nokusetshenzwa ngendlela ethinta uNkulunkulu bengasondela kwayinina ke nithi hayi lungile noma sebefikile labo kodwa thina sifuna umuthi nathi sifake phela ngapha uyabona so zonke lezi zinto ngeke ngiqinisekise ukuthi ama praise ayafana wafana kodwa engikwaziyo kodwa akukaze kwafana webhuti uyazi uselapho namhlanje ngigcine ngifikelwa omunye umuzi usiyangikhumbuza ngiyaxolisa nje ukulokhuza ukukhumbuza uyazi namhlanje akekho umuntu engimcharge imali engaphezulu kwe-1,000 Sunday Mala on Sunday akudecide on lapha ezantsi ngoba umunye bayakhala dodela uthi ngifikile ezantsi mangifika khona kwangakhulunywa nami kubhlungu ngoba umunye uthe kukhulunyiwe naye ethi omunye ngifikile ezantsi kwakhulunywa nami kodwa ngijajwanga khona omunye uchajwe khona banenkolelo abantu ethi uma amadoda engashongo lutho kuyena eshuthi into yakhe isazohamba kancane khona engenile ethi omunye hayi bangithinta impela kodwa bashongo lutho ngifutha bengithinta into beqeda bekhulume ngisengabuyela ungabuyela ugijima kona phela lokho namapholoba ngiyakusaba ukuthi sigcile kukho ngoba ngiyogcina nami sengeqa imigomo yalapha phansi ikhulumani bawugcina phela sebehema nje nabo ngabe befuna ukuthi khona kufanele bemthinte bemnikeza into ezithile kukhona mabe ngakhulumanga phela kusuke kuphelelisiwe nje nakhona mabe khulumile futhi nakhona kusuke kuphelelisiwe akumele ukuthi umuntu azaza ahema uthi ufuna alright asikhulume lapha eZion yes eZion abantu banenkolelo mama ungene khona mayiphume engaprofitwanga noma umthandazi ke engaprofitanga kubi ukuthola umuntu ugcina usefuna ukuhamba phe kwesiprofeto osomunye esishiwo sesidlulile kuleyo nto kodwa ngoba naye ufuna ukukhuluma wathi umoya kimi namanje manayi singabuyele emuva ekhabogogo sekushiwo lokho asendlula ziyakopha manje uyabona manje ayithi uzama ukufeza lenkonzo yokuthi naye akaphume la eshilo okuthile South Africa ibonani kuyivideo elandelayo Dr.Mngcwabo Uyahlehla eNewcastle bye bye Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva uya kumnandi Siyaviva no MC Poloba andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile wemdakanobo umenjalo qhawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva